Hayi ngiyalingwayo. Uqhiphuthekile la. Ngathini kuwena? Angishongo ukuthi angikudingi. Kosofa bathengwa imali yami. Iyona mpilo esizoyiphila-ke lena bafo. Iyona mpilo esizoyiphila-ke lena bafo lapha ekhaya. Yokuthi sobalelana izinto manje lapha ekhaya. Hmm? Lalela nawe. Angifuni ukuthi ngilokhu ngiziphinda phinda. Angifuni usebenzise into ethengwe imali yami. Ngisho nokudla okuthengwe imali yami. Angifuni ukuthi ukudle. Sungaze ube nonye. Ube nonye nje olungaka. Ngenxa nje yentombazane engenasimilo. Ungakhulumi kanjalo ngoHlengiwe. Uyangizwa njalo? Ungakhulumi nje kanjalo ngaye. Aha. Wena ikhanda lakho liyabila. Liyabila ikhanda lakho, ingqondo yakho ibuye ivakashele kamamncane. Kukhona okungahambi kahle la ekhanda lakho wena. Kukhona okungahambi kahle la ekhanda. Usungaze ukhulume kangaka nje wena ngenxa nje yomuntu ongenandaba nawe. Leyo nto yenziwa uwena. Yini yenza ukuthi ushele intombi yami? Mina ngangizama ukusiza wena. Ngangizama ukusiza wena Sithonya Phuphu, ngangizama ukukuvula amehlo ubone ukuthi lo muntu lo ozitshela ukuthi akuyena, akusuyena. We. Yingakho ke mina nawe siyinkuku nempaka. Wa. Wa. Ngicela usuke kosofa bami. Hayibo. Ngaphambi kokuba ngiphihlize leli khanda elikhulu. Engathi inkosi yami. Ngenxa nje intombazane enuka umchamo. Le ntombazane yakhe enuka umchamo. Usungaze ufuna ukungishaya. We, awukahle wena. Ma. Yizikabhotshoza. Uthi uyabona lezi ngane uzogcina ngikhipha umphefumulo la ekhaya. Yichilo phela leli ezilenzayo lezi zingane zakho. Iy'ngane zami baba, uma ngabe zenze kabi, uma zenze kahle iy'ngane zakho. Uyabona ukuthi ungidwebile yiseka zakhele. Kwakufanele uyigweme lento ingakenzeki. Uthi kwakufanele ngiyigweme? Ngigweme kanjani? Phela nguwe okade uhlala nazo lezi zingane. Kwakufanele uyibone ingakenzeki lento ukuthi zixabane. Hehe. Ntombi yeqhude. Uthi ngizwa kahle baba kaPotshoza. Uthi kwakumele ngiyigweme. Wena bese wenze njani? Ngiyabuza. Yisekazakhele. Bese ngiphulula lentshebe yami njengoba ngenza. Eh kodwa simakade sezulu. Ngangenzeni kuwe Nkosi? Uzonginika leli khehle nentshebe emhlophe. Awu ngawukele ndodana kaDavide. Haleluya. Amen. Ubuthi uma usuqedile ke ukuthandaza bese ungilethela ukudla. Sekuyasho ukuthi kuyadingeka lambekile esiswini. Ngizolethela ile ntshebe yakho oyiphululayo. Mfazi. Nginesikwele ngawe Nkulunkulu ngicela ungigcinele awuyithemba lami engilithandayo Nkulunkulu ngicela ungigcinele awuyithemba lami engilithandayo Uvele uxole bhojoza ngane yami. Yebo mfowenu. Ulenzile iphutha washela uHlengiwe. Xola Dambuzo omuhle. Lixoshwe kubhekile. Angeke ngize ngixole. Ngingakaziphindiseleli injongo. Lento ayenza wayenza ngamabomu. Wangitshela uNjongo mina ukuthi ubengazi ukuthi intombi yakho. Mama, ngicela ungakhulumi iphutha. UNjongo usholo yena ngokwakhe ukuthi ubefuna ukudelisa mina. Niyingane zandawonye kodwa mntanami. Akufanele nixabane nodwa. Isitha sojabula uma ngabe nixabana nodwa. Ngisami la ngimkhona. Izinto zami angayithinti uNjongo. Kanjalo futhi nokudla okuthengwe imali yami. Angifuni akudle. Botshoza! Botshoza! Hey, angisazi ke manje ukuthi lezi ngane sekuzofanele ngenze njani ngazo. Hey wena. Yini ungavele ukupoqose nje lokho okungisho ngoba vele kuyakudelela. Usho kalula nje baba. Ufuna mina ngiyobolela ejele. Khona wena uzosala uthathe zonke lezi zinto engayisebenzela kanzima kanje. Ngeke uze ukubone lokho. Khohlwa. Eyi. Wangibamba. Bengithi ngiyakususuluza. Uyazi uyangixaka wena baba. Yonke leminyaka ubungekho. Kodwa manje ukwazi ukubuya uzoklema ukuthi uthathe izinto ongazazi nanokuthi ngisebenzele kanzima kanjani. Ngeke uzukubone lokho. Libala baba. Yey wena Potshoza. Ukhumbule ngisewuyihlo. Wakubala amagama akho. Hamba uyobheka unyoko ukuthi uyangiphakela noma cha. Ihlusheshise wena uyoza qhamuka ubhotshoza. Kasho sizakudla. Akuphangeni. Kuzopholela eswini. Mimili talento yoza qhamuke. Letha la kudla kwemali yami wena. Kodwa bhotshoza awusacabangeli nami pho. Ngathi ngowe bafo. Besihamba lezi ngisuthu. Bese kuyinto yesibili nje leyo. Bafazi. Ngifuna ukunibona ukuthi nizodlani ngenyanga ezayo nale ntandokazi yakho. Uchaza ukuthini ngalamagama owashoyo? Funda kwezakho. Ngizokubamba mfana. Yawu bafowethu. Manje ke usawusaba upelepele. Iyo. Iyo. Ngithe shaya lento kotshoza. Iyeke ukukudelela. Kodwa ngoba uzwa usazowudla upelepele. Ngibone ngizame. Ake ningizame bafana bami 29 itekisi emaphoyiseni ngibuya mahhala sengigibela iveni sengizokhomba ngizonibopha bafana bami ngidlanga nje. Iyo. Yini wena ungithusa? Awulele ngani? Hayibo. Ngilale. Isitha sami sona sibe singalele. Ukhuluma ngoba ngopotshoza. Lothi isitha sakho. Yena kanye. Ngikhuluma ngaye impela. Umbone ukuthi ungiphuce kanjani ukudla ngisadla. Akekho phela ongazi ukuthi mina ukudla ngiyayithandela nje la ekhaya. Sengaze ungalali ngenxa nje yokudla. Wahlala nama masuqedile okuwenzayo ma ucishe ugesi. Suka kusofa wami wena. Yini? Yini ngempela kwenze njani bafo? Udliwa yini lapho enyaweni? Uhlangana nokuthi ngidliwa yini? Ngoba into ongayenza nje ukusuka kusofa wami. Awu bese ngihlala phi ke mina bese kufanele ngisuke nala. Uhlanganaphi nokuthi uhlalaphi? Ngoba inqobo nje uma udlalela kude ney'nto zemali yami. Ngenxa nje intombazane inuka umchamo. Intombazane inuka umchamo. Yeah. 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 Ngeke ulunge bafakazi. Ngeke ulunge. Iyo, ngeke ulunge bafakazi. Ngeke. Hayi mfowethu khululeka ungahlala phansi. Ngiyazi ukuthi sekuyisikhathi eside mina nawe singaboni ngeso linye. Yabona lento yami nawe yokuxabana iyamlimaza umama. Ngaleyo ndlela ayithelela namanzi. We. Kalula kanjalo. Idlule nje. Kalula nje kanjalo nje. Impela mfowethu. Lana ngiyiphethe nokudla. Kuhle. Ngiyazi uyazithandela ukudla mfowethu. Nako kwakho. Ukudla. Kuphi kwami? Dambuza. Sami intshebe lapho ningeke phansi. Eke mina angeke ngiqabule letha la. Siphi ispoon pho? Hamba uyozithathela. Yebo kanti uzothathelwa yimina. Ngisho njalo. Shentshwe. Ngishone khona. Ukudla lelo kukhuluma ukudla. Ungifakele usodwa uBhojoza. Ufuna ukuthi mina ngikhuthe. Uyolalibonene mfana omdala. Hawu uyolalibonene mfana omdala. Ngazi kahle wena. Hawu baba. Kuphi manje ukudla kwami? Kula esiswini sami. Hey! Ukudlile? Yebo. Konyiphi inanzi? Konyiphi inanzi buka? Udla ukudla okungabekelwanga wena. Oh! Konyiphi inanzi Nkosi phela namhlanje? Yabona namhlanje. Ngiyabona ukuthi ubani dala. Mina nawe njongo. Cabanga ukuthi ungathatha intombi yami. Ngikhona. Ufuna ukufundisa isifundo. Usikhohle. Hawu. Ya. Kwenzakalani? Eh. Awu yanyiphi nazi madoda. Yanyiphi nazi. Iza ngithuma endlini encane khona manje. Khona manje. Ngikuze esigangeni namhlanje. Yeah. Yini nathi? Yini? Baba, wenze njani? Uhambe ngathi ufuna ukunyiqanda nje. Njongo. Umenzeni ubaba? Uthi kwenze njani? Umenzeni ubaba? Wayibo. Mina nje abakithi bayangithanda. Bayangithanda bakithi uNkulunkulu wami. Hey, hey usazonyiwa bafana bami. Usazonyiwa. Usazonyiwa. Kodwa nina niyoke niyeke ukulwa. Unyiwa. Eh? Uncane umngaka. Yazi. Uyangikhathaza uDamuza. Lo ngithi uzoshintsha, uzoshintsha. Izolo ufike nentombi. Ini? La? Uyadelela ubaba. Uyadelela ubaba. Udelela thina futhi akaboni wena ikakhulu ngazi baba. Nilokhu niqwebhana. Engabe nixosha lo muntu. Uzosibulala. Abe sesala yena nentombi yakhe la endlini. Awusafa. Uqinisile. Asimxoshe. Akahambe. Akahambe. Nazo-ke bafana bami. Ney'mpahla zakhe bese ngiyifakile eplastikini omnyama. Angisamfuni la endlini. Ake nilungisele umama wenu omncane i-breakfast. Yini? Enze luba. Imihlola ke leyo. Hlola nje uyibona lento leyo. Uyibona? Khululeka wena baba. Bese ngilungisile. Ungambiza nje eze ngalana. Sayonilungisela. Mamoniya sami. Woza ngapha uzokudla ukudla kwasekuseni. Hlengiwe. Uthandana nobaba futhi. Hey! Hambani la. Hawu. Nito zokubulawa nina. Ha. Awuhlole. Asho.